Hey, welcome to part two. Welcome to part two. Same video, same video. Oh, oh, Welcome to oh. part two. Ya porra, minha lipar. Oh, tsulege, lang tsulut. Hmm. Ha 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 ha. Okay. Namhlanje ivalelisa inkosi. Ngibamba ukugcina ngene. Mele ngishaw clean wena. Clean. Yo, sisamuhle kanje. Kanti bakhona abantu abahle la South Africa. Siswami. Abantu abahle njengawe. Ngibagcina ku-TV. Kanti bakhona la elokishini. Ngiyabonga. Igama lami nguNhlanhla. Ngingathanda ikwazi lakho. Igama lami nguLelethu. Muhle my sister. Yabo mina nathi nawe achuma ngawe njalo. Kodwa bravo, please my sister cela ungangiphoqi. Sacela ngiphi number yakho phela. Okay. Let's phone Okay. It's cooking. Damn. Damn. Okay, siswami. Ifoni ngishiye endlini. Being honest, I kinda ignore his damn, bro. Damn, like shit. I kinda like that. That's why nginika ukufela number yami. Please. Hayi, okay. Ngayibizi nami. Ngisacela ukufakela mina. Okay. iPhone. Ngiyabonga. Sale kahle. Seriously, bro. What? Ha? Uyithatha ngempela, bro. Ingane ephethwe sekusimelele kangaka like okay mina ke like okay mase ngitshelile okay show wathi ngibambe inkunzi phoqa ifoni ngifika yena uyangismilela bro like what's the reason bro like me like being honest I won't even like try like to like take the phone, you know what I'm saying, like bro I would just give her my numbers and keep on like grinding, you know what I'm saying? Keep on like grinding, what the fuck? Black Queen. Yes, Black Queen. What do? We slay because we can. Yazini asibangeni. mana engimpumelelo. Girl. Thenjeni usabathanda abafana? Ngisabathanda. Kodwa phela ngifuna ngibone. Ngifuna libone lishiya lami. Okay ke. Mawafethu siyambingelela bese siyahamba. Okay. Yo, sanibonani. Naze nabahle. Yebo sawubona Mpumelelo. Fethu baqabelelana manga bro. Bahle laba. Etha ngifoni njalo fethu sembabona ama comment. Hayi wena ngathi nje like mina bese ngiboza nje. Like really bro? Like really? Ngiyathemba uyaphila. Nathi siyaphila. Bye bye. Sebeni Mandisi. Mpumelelo ngicela ungangisheli. Noma sungishela sizoqoma ngephutha. Okay. Asambeni Mandisi. Bye, Mpumelelo. Bye. Ushela, stay. Stay. Quick round, go for that. Yo, like me being honest, bro. If I saw a girl that look like that, bro, doing that to me, bro, I might vomit, bro. I might vomit. Like being honest, I might vomit.
Makumete kuzomela sikhulume. Makumete ngiphelele umsebenzi. Ngisakwazi ukuthenga lezi zinto. Unonhlaka sawadinga ama-bodyguard. Hayibo kanjani manje? Sesiba bro futhi. Impela kunjalo. Kodwa ngisacela ungibekezelele Makumete. Uzowenza uplan okwenza imali. Hayibo sizompheni. Oshuthi mina sengizolamba. Makumete. Kadoni babakho kanginike imali. Makumete mase sikhuluma iqiniso. Baba wakhe mina ukuthengela lezi zinto. Baba wakhe mina bayakondla. Ubaba wami angabangondla. Vele baba wami angondla. Wena ungondla. Uyangispoila. Asicacisa lokho. Okay Makumete ngiyakuzwa. Kodwa umsebenzi sangiphelele kwamanye. Anginayo imali. Isho kucaca sizwe usubroke. Yeah, ngibroke. You broke. Kodwa ngiyathemba Makumete ukuthi ngizongishiya. Ngoba uthanda imali yami, uthanda mina uqobo. Angina ngizongishiya Makumete. Ngempela. Yakushiya sizwe. Ubroke mfethu. Soma ngimali ongishiya. Mase ngibroke ngishiya. Exactly. Makumete kodwa uyadlala ngami. Uyadlala ngami Makumete. I'm sorry sis. I'm sorry. I'm out. Makumete ngiyacela. Cela ungayenzi lento. Cela ungayenzi lento Makumete. No, I'm out. Ayinipoza isafika. Ale mvuliyo zinetha. Affect. Bad. Mnandi basekhaya. Ukubeka bafuna bami. Ngibuyile. Sasa lokho kusayo. Mengiyona nomshayi. Sasa lokho kusayo. Billion. Nento kuzomela uyibona. Bafethu, oyedwa uthumele wini ngo-10,000. Ya bafethu, umuntu noma isitepe etayo simsupport. Sure bafethu. Mangase nguwena 10,000. Angabuyi Makumete. Ona. Kumele suthole 10,000. Kuna sothenga amahila amasha. Ufuna sisile, hayi into yokudlala. La kanjani kuyaphoqa. 10,000 kuphela. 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 10,000 ku
Kuyaphoqa. Inephoqayo. Sanibonani. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smack the like button, smack the subscribe button. If you want to see me react to Abafanity Boys Part 1, go ahead and click on the video right there. Or if you want to see me react to another funny videos, click on this video right there. Me out. Peace.